Yebo bafethu, sanibonani molweni Ntumelanga Bonjoti Matekwane de Masheroni yendani bikelo shiti limhlophe MC Pholobasi. Fisa ukwazisa noma ngabe umuphi umuntu osekwaba semathandweni ukuthi uthando luya exista futhi lisekela exista futhi lisenga exista. Kodwa ila singasho khona kanjalo simane sisho kamnandi sithi sisolva uX. Kunabantu ke esizokwazi ukuphinde sibahlanganise, kunabantu esizokwenza ukuthi kubhebhethekeke lokhu kwabahlukanisa. Sifuna wena lapho ngasekhaya usondele, shayela ucingo ku 079 0453 446 079 0453 446 uthi mina I'm ready ukuza ohlelweni sisolva uX. Usixoxele kabanzi ngeX yakho. Yakuphatha kamnandi, yakuphatha kambi, yini oyikhumbulayo ngeX yakho? Woza la. Sikhona futhi ukuthi singakwazi ukwenza ukuthi izinto ziphinde zilunge. Makuwukuthi wena ukwazile ukushayela ucingo ku 079 0453 446. Kanti futhi singashiya zilenga kanjalo. Sihlanganeke ku show kuSiyaviva TV1 esobe sikuthulela yona njalo. Lapho sithi nanoma ngabe umuphi umuntu engeza kuSiyaviva TV1 azosixoxela kabanzi ngeX yakhe. Ngoba la sisolva uX.